The acronym of DOE stands for the Department of Education, which is our lifeline and an essential government entity that builds nations. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpuki N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa ubhuku lwamanqe obhalwe ngu-EJ Mhlanga. Senza inkomba umbuzo omude uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ulwazi lwaphambilini. Ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are loved, valued and appreciated. This is also extended to our visitors. Please stay here. You will never regret. As you do that, please do not forget to spread the word because this will assist the channel kakhulu. Yesiboneke sizovula ekhasini lamashumi-ayisithupha-nesishiyagalolunye sithole inkundla yesithathu isigcawu sesihlanu. Fundeka ngalolu hlobo sivule abakaki kusemsebenzini. UThamsanqa umi nomngane wakhe uNkumbulo bayaxoxa sivale abakaki. UThamsanqa, ungibona nje mfowethu ngifile. Sivule abakaki. Ekhulumisa okomuntu okhathele sivale abakaki. uNkumbulo, wakhuluma insambatheka nje ndoda, ubulawa yini? UThamsanqa, izinkinga zasemhlabeni mfowethu. Into engiyizwe izolo ingithena amandla. Lena ngiyoyixoxela amagwababa echobana. Ngeke ngikhohlwe uthando lomuntu wesifazane ongicwilise esizibeni ngibheke ngalawa. Sivule abakaki. Ebamba amehlo ewaqanula. Sivale abakaki. Le ndaba ebengikhuluma ngayo izolo injalo. UPhindisiwe ubeshadile kepha akazange ehlukanisa. uNkumbulo, ngamanga lawo mfowethu. Ukhona umuntu ongashada okwesibili kepha engahlukanisile emshadweni wokuqala? UThamsanqa, kangisinisi mahleza. Isitifiketi somshado ngisibone ngawo lawa omabili. Kuthe ngizisakaze ngenhlamvu ngendlela engisuke ngathukuthela ngayo. Ngicishe ngaqhuma uqobo lolu. Sivule abakaki. Asukume esihlalweni abehlezi kusona eme ngezinyawo. Sivale abakaki. uNkumbulo, uyayikholwa kodwa wena lento? Musukudlala izigebengu zaseGoli Thamsanqa. Wazi ngani ukuthi uboshelwe amanqina enyathi nje kukhulu abakufuna kuwe noPhindisiwe? UThamsanqa, Nkululeko, lo muntu akedeleli kangazi nokuthi ngingamfanisa nasiphi isilwane esidelelayo sibe sinenkani futhi. Angaze ngimuze umuntu odelela ngalendlela. Awukezwa lutho wena. Uthe esuka lapho wathi uyangembulela uPhindisiwe into ayifunayo manje ngumfana wakhe uzipho zonke. uNkumbulo, ukhuluma olunye udaba manje. Lo muntu behlezi kuphi yonke leminyaka kuyima esezofuna ingane yakhe nomkakhe? UThamsanqa, ingxaki leyo mfowethu. Izolo ngihluthukelwe inhliziyo. Ngangafuna nokwazi ukuthi ubeqhube kuphi sonke lesi sikhathi. Kepha ngizwe ngobaba ethi ubesejele ngenxa yakhe futhi uPhindisiwe. Namanje ngisafuna ukwazi ukuthi kwakwenze njani njengoba kuthinteka noPhindisiwe. uNkumbulo, le ndaba ifuna ukubukwa ngamanye amehlo. Bengithi lolu daba luncane kepha sengiyabona ukuthi ngumqansi impela. Pho ubona ukuthi kwenziwe njani manje? uThamsanqa, ukulungena ngenxeba lolu daba ngeke kungisize.
Ngakho-ke indoda ilala iphenduka, ngisazoyidlela amathambo ekhanda. Nawe ungangicebisa nje ukuthi ngingathatha yiphi indlela. Ngiyazi iningi liyabona ububende, kepha iso lilodwa kaliphumeleli, unkumbulo. Kuhleke uma kunjalo, ngoba indoda nxa isihilwa ngamanzi kufanele iphakamise izandla nephimbo ukuze bayizwe abemi osebeni lomfula, bayihlangule ingaze icwile, kanti usizo belusezinkwazini zomfula. Uthamsanqa. Ekhaya besike sabonisana ngamaphoyisa ukuthi kuhle aziswe ukuze kuqala kuba nenkinga yokuhlaselana. Uyaziwa ukuthi amadlambi olwandle awela ngakuluphi uhlangothi, unkumbulo. Yiqiniso lelo, kepha mina benginombono owehlukile. Kubalulekile ukuthi amaphoyisa aziswe ngenxa yezinsongo eziloku zikubhince emhlane, kepha osekuyinkinga manje yindaba kaZipho zonke. Kufanele kube nendlela yokumvikela. Kuyisu elihle ukuthola iqiniso ukuthi le ndaba injalo yini. Emuva kwaloko bese uthatha ummeli akucebise ngomphumela waleli cala nomkhondo wendlela okufanele ulandelwe. Yicala elibomvu klebhu phela leli, Uthamsanqa. Okungixaka kakhulu ngoPhindisiwe ukuthi ubedlala muphi umdlalo. Ngimangazwa ukuthi waphika walala ngomhlane ngendaba kaNkululeko, kepha kamuva nje wayithinta usevele avuke inja ebovu angangeneki luqobo, unkumbulo. Sinjalo phela isazela Thamsanqa. Kunguwe nje ubungazikhipha kanjani kulolu taku ngaphandle kokuphika. Icala ngumphikwa, uyakwazi lokho, Uthamsanqa. Amanga ayinkinga ngoba kufanele uhlale wakhumbula ngaso sonke isikhathi. Okwesibili, kayikho impunga yehlathi. Awusatholi noma wangegana ngoba engithanda noma ubezofuna ukuzuza efeni lami, unkumbulo. Nsizwa yamashinga, kodwa uyobe ulahlekelwe laphaya. Isipawupete soqobo phela lesiya, kudlala iqhwa emlonyeni kusigwadi soqobo. Ukuthi laphalazi ngezimbulunga zamehlo, indoda iwachithele emhlabathini amehlo. Aphinde akusanganise ngendlu yenkonjane elilizela ezihlathini zakhe. Uthando lwenu belumangalisa. Phela nina benisifanele. Cha, uxolo ake ngiphinde ngifunde futhi. Phela nina besinifanele isaga esithi ubucu obuhle ngobuhamba ngabubili, ngoba beningahlukani futhi nihamba ninyathela ngezihlaba umxhwele, kuhlabeke ulova, Uthamsanqa. Muhle umntana womuntu wemadoda, bengithanda nokuzithoba kwakhe. Pho akusasizi ukukhalela amanzi asevele echithekile. Kufanele nalolu daba ngilubike enkonzweni ngoba besingaphuthi ezinkonzweni zabaganene, lapho besihlala sakhisana futhi silulekana ngezidingo zokubaluleka kokwethembeka kwabantu abaganene, unkumbulo. Kubuhlungu mfowethu ukulahlekelwa ngumuntu omthandayo. Ngiyabazi ubuhlungu obunjengalobu, buhlaba ekujuleni kwezingxabo zenhliziyo, Uthamsanqa. Nawe ungifakazi nkumbulo ukuthi besiphethene kahle kanjani noPhindisiwe. Ubucu obuhle ngempela. Ngabe nginamanga uma ngingathi
wake wangifaka umunwe esweni. Okuningi nje bekuyikhona ukunyathelana lokhu okwejwayelekile. Iphinde ikhumelane umlotha lingakashoni nelanga. Sivule abakaki abonakale esechiphiza. Lokho akushoyo kubonakala ukuthi kuphuma ekujuleni kwenhliziyo yakhe. Sivale abakaki. Unkumbulo uzomthola omunye mfowethu. Mhlawumbe kuncedile ukuthi kwenzeke ngalendlela ngoba kungenzeka kukhulu ebekusina kukujeqeza kuthi lapho kuvela kuqhamuke njengethumba sekuvela emuva kwesikhathi. Uyazazi-ke ezamalumbo akudala zihambisana nethuna phakathi, uthamsanqa. Sivule abakaki esula izinyembezi. Sivale abakaki. Kuyashiwo ukuthi izinyembezi zendoda zophela ngaphakathi. Kepha okwanamuhla ngigajwe ngamanzi mfowethu, kangizenzi. Ibuhlungu kakhulu inhliziyo yami. Bheka umfana wami usezohlukana nekhaya ebelifudumele ngenxa yezimfihlo engabe zavela kudala zalungiswa. Unkumbulo sivule abakaki. Emduduza sivale abakaki. Kangikucebise ngalendlela thamsanqa. Okubalulekile uthando mfowethu. Le ndaba ingaxazululeka uma ningazinika isikhathi niyibukisise amacala onke ngomoya omuhle. Ukuchitha umuzi akwakhi, kepha kembhidliza kwayena umuntu ugcina esengumanxiwa kaMilwambuya kuze kuduke namadlozi. Angabe esazi ukuthi wadliwa yini bese uthi xolo mhlawumbe bekufanele ngifunde ngalolu hlobo. Bese uthi akufulathele kanti nguwena kawunasinqe. Uthamsanqa. Sizolithatha kuphi ithuba lokwenza lokho ngoba izolo ngifike ekhaya kukhala ibhungane. Indlu imnyama kudansa iSpuki kuphela. Kuthangi ngathi ngiyaluthinta lolu daba wathi mina nabasekhaya sihlangene ngaye. Kangazi nje ngiqale ngakuluphi uhlangothi ukubhekana nale ngwadla. Unkumbulo mfowethu, bengithi mina qala ngakummeli ukuze akuchushise ukuthi uphume ngaluphi ukhondolo. Uyokwazi ukuchaza ukuthi Lord kufundeka ngalolu hlobo. Uyokwazi ukuchaza ukuthi umthetho uma sekunje uvuna bani. Kufanele uPhindisiwe ehlukanise kuqala bese nishada futhi enkantolo uma nisathandana. Noma ngingewazi ngokuphelele umthetho, kepha uma unkululeko eqinisile ngesitifiketi sakhe somshado, na kanjani uyovuna yena umthetho. Uthamsanqa. Kayisekho indlela yokuxolela uPhindisiwe. Kusho khona ukuthi nakunkululeko wahamba ngalendlela. Kuyabonakala ukuthi ungumuntu othi angagajwa izinkinga athwale imithwalo edlulele phambili. Unkumbulo. Ngingakakhohlwa nje thamsanqa. Uyawabona amantombazana amabili esivamise ukuhlangana nawo esitolo ngesikhathi samadina. Uthamsanqa. Ngiwabona kahle. Angithi komunye waze wafaka amabili amathathu. Konje sivule abakaki. Ehlikihla ikhanda. Sivale abakaki. Unkumbulo unokuzola. Uthamsanqa. Ehene. Unkumbulo. Womabili lawo mantombazane ngodade wabo kankululeko. Uthamsanqa. Ubazi kanjani wena? Unkumbulo. Phela mina kade ngemazi unkululeko. Umndeni wakwabo
ngiwazi wonke uthamsanqa. Uyazi sengikhumbula okunye manje mfowethu. Uyakhumbula uPhindisiwe ethola simi esitolo, wahlina kanjani? Mina ngamane ngacabanga ukuthi uhlinisa isikhwele kanti lukhulu lusemgodleni kabhontshisi. Ngathi noma ngizama ukumchazela waba uhlanguhlangu nje isishingishane uqobo lwazo. Unkumbulo, ngikhumbula kungathi yinto eyenzeke izolo kanti lutho. Uthamsanqa, pho ubungangitsheli ngani ngalolu daba sonke lesi sikhathi ngoba ubulwazi? Unkumbulo, kusasa uma senisengelane ilala noPhindisiwe nithi nixatshaniswa yimina, empeleni nxa kufika kwezomndeni kuyashiwo ukuthi eyomndeni kayingenwa. Bengifuna uzitholele wena ukuze ungangibeki icala kusasa uthi ngakuhlukanisa nomuzi wakho. Uthamsanqa, kusho khona ukuthi bengingafa ukhona, ubukele nje ngoba ungafuni ukungidonsa ngendlebe. Unkumbulo, iqiniso linye Thamsanqa, amantombazana nawo ayekuzwela kepha engazi ukuthi azokuxwayisa athini ngoPhindisiwe ngenxa yokuthi usuzitholele amaqiniso. Sekungaweke ukuthi uzidlise satshanyana untungele ukuthi azini ngoPhindisiwe nonkululeko. Uthamsanqa, ngeke kusangisiza ngalutho lokho. Kusho ukuthi kwawena kuningi okwaziyo ngalo mshado wethu, kepha nangelilodwa ilanga wake wathi vo umlomo. Cha, ungambulala umuntu Nkumbulo. Ngiyacabanga ukuthi kangifune kuzigqwabela umgodi weminyovu kalusale lulala kanjalo udaba lolu. Ngize ngithole ummeli onohlonze. Unkumbulo, kasihlukane mfowethu, usilindele umsebenzi. Sivule abakaki, aqonde emnyango, sivale abakaki. Siyaphela lapha isigcawu sesihlanu esitholakala enkundleni yesithathu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Yesiboneke, sizobhala isihlokwana esithi ulwazi lwaphambilini. Sequmuqa sibhale ngosonhlamvukazi amagama athi noma igama elithi isingeniso bese singenisa ngalolu hlobo. Ulwazi lwaphambilini, ingemuva lomlingiswa osemqoka, ovelele, umlingiswa-ngqangi, omkhulu, Emdlalweni okungummeleli. Kulo mdlalo umlingiswa-ngqangi nguPhindisiwe mathonsi, okuchaza ukuthi umbhali usethulela umlando othinta umlingiswa osemqoka. Ingemuva noma umlando umlingiswa osemqoka ungavezwa ngabanye abadlali. Kulo mdlalo ulwazi lwaphambilini olungumlando nengemuva likaPhindisiwe mathonsi silivezelwa ngunkululeko oyisoka lakhe. Mlingani wami nawe mfundi, uma sengiqedile ukuchaza ukuthi luyini ulwazi lwaphambilini, ngasebenzisa lokho njengesingeniso, ngizobe sengeqa umugqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi umzimba bese ngiqalisa ngalolu hlobo. Umbhali usethulela ingemuva likaPhindisiwe ngokusebenzisa isisusa sodweshu. Siyazi sonke isisusa sodweshu zimfihlo eziphakathi kukaNkululeko noPhindisiwe. Imfihlo yokuqala
uPhindisiwe uneshende, okuyinto engahambisani nenkambiso yakithi kobantu ngoba ushadile. Imfihlo yesibili, uPhindisiwe noNkululeko bathola ingane othandweni lwabo, base bethatha isinqumo sokuthi leyo ngane bazoyinikeza uThamsanqa kuthiwe ngeyakhe. NgesiZulu siye sithi lowo muntu lowo onikezwe ingane okungeyona eyakhe ugqokiswe ijazi. Ingane okukhulunywa ngayo igama layo nguZiphozonke. Imfihlo yesithathu, uPhindisiwe ungumbulali, wabulala ingane ngemoto. Bavumelana noNkululeko ukuba uNkululeko akube nguyena othwala icala. Wasekhokhelwa-ke noma egqitshwa ngezindodla zemali ezazibuya kunina kaPhindisiwe ukaMakhangela. uNkululeko wagqunyekwa ejele iminyaka emithathu. Mlingani wami nawe mfundi, ngiyathemba uyazi ukuthi uma sibhala i-essay kufanele sibe nama-paragraphs. Lokho engiqeda ukusho manje will be my first paragraph under the body of the essay. The following that I'm going to say now is my second paragraph. Umbhali usethulela ulwazi lwaphambilini ngokusebenzisa isigigaba noma isigameko esifihlelwe umlingiswa othile. Ingemuva likaPhindisiwe limethula njengomlingiswa owafihlela umyeni wakhe uThamsanqa ukuthi wathola izingane ezimbili, wazitholela ekhaya, wazishiya kunina. Lezi zingane yintombazana nomfana, amagama abo okuwonokwethemba nothemba lakhe. Nalapha futhi umbhali usebenzisa umlingiswa onguNkululeko ukweneka nokuveza ingemuva likaPhindisiwe. Ulenekela abazali bakaThamsanqa, oMathonsi kanye noMamhlongo, nabo ababengazi ukuthi kwenzeka ukuba uThamsanqa agcine esethola ukuthi unkosikazi wakhe wathola izingane wazishiya ekhaya. Umbhali usethulela ulwazi lwaphambilini ngokusebenzisa isigigaba noma isigameko esifihlelwe umlingiswa othile. Kuloku leso sigigaba sivezwa nguNkumbulo ongumngani kaThamsanqa. Ngemuva likaPhindisiwe limveza ezenza umuntu onesikhwele ngoba ebona uNkumbulo noThamsanqa bekhulumisa bexoxa namantombazana amabili. Omunye walawo mantombazana bekunguNokuzola, kanti uyazi ukuthi ugqiba iqiniso. Lawo mantombazana bewazalwa kanye noNkululeko. Uyavela ukuthi lawo mantombazane ayemzwela uThamsanqa, kodwa engazi ukuthi azomxwayisa athini ngoPhindisiwe. Lingani bami nani bafundi, ngizobe sengeqa umugqa ngibhale igama elithi isiphetho. Siyazi sonke isiphetho se-essay uvo lomfundi. Yaphela lapha i-essay yami emayelana nombuzo omude othi ulwazi lwaphambilini. Ngiyabonga, niyathandwa.